Shembe njengoba sifunda lencwadi nje wena makumhlangano ngiyabhukwa nakuyolala nawe lapha emakotishi kusala insayi yendoda mana futhi wena insayi yendoda yakho yasala lapha emakotishi namthiya lendoda ngoba yayizobika kuShembe sayixosha sathi into njena ayibikwa kuShembe kodwa wena umafati omncane wena ngoba ngazi mina bobaba uthi kwenzeka kanjani mfowethu uma usuganiwe umbakho engabe uhlala emzini kayihlo aqale phansi ahambe inkonzo zentsha kodwa useganiwe funani makoti mina basho Thulani ningiyebe ngise ngikhulume noma ngabe kufikani mina sifike ufunani umuntu oseganile kwinabasha uma yesuka nje lapha esikawini enqamula eyoshona phezulu esikhothi umuzi wendoda usuke ushiye nobani ngoba indoda isemsebenzini